Yeyi webafana. Yeyi webafana. Ake nivula amehlo phela. Nakho sifo umzwangeda nikhona. Ngazathi lesiphe niphiwe sona niyahluleka ukusebenzisa. Ngihlangane nenye intombazane endleleni. Ibigqoke kahle nje ingubende ekhawulenzansi kwamadolo necathulo zama high heels. Ayizange ngibingelele nokungibingelela ivele yabuza. Angini wena imbongi. Buta ngithi wena imbongi. Ngisho ngoba ngike ngahlangana nenkondlo yakho ku Facebook. Ibimnandi ubuncoma uthando kodwa khona amaqiniso wakhohliwe. Bothi mawuthola ithuba ubhale ngawo angeke ngizisho igama. Phela lana angiqondile ukudla amandla akho. Ngifuna ungidlulisela umyalezo nje. Ngikhulumela wonke amantombazane. Ngiyazi khona idlanzane elingangeni lana kodwa ngenxa yesibalo esiningi ngizogeneralize. Buka, ngibheke ngigqokeni. Mina ngithanda ukugqokela igqebhe. Inkingi lo mfana ngifuna ukuthi ngishele. Uyena ongenza ngigqoke ingubo ezinde ngifuna ngibone. Ngizwa kuthiwa umuntu wesonto uthanda amantombazane nesimilo kodwa nje ngibone nganginakile sekuphela inyanga ngimcimela ihla kaboni noma mhlamba kangithandi noma ngisiyithaphi yakhe. Uyazi kunzima nje kuba intombazane ngoba noma umfana umthanda kumele uthule uthi noma umtshengisa ngezenzo evele enganaki nawe uyintombazane ugcina ungazi ukuthi wenze njani. Sigcina sesifele embelekweni singakhala ukukhala kusizani ngoba noma sithi siyashelela sidinga sisikhulunywa kabi sibizwe ngamantombazane anganasimila ashela abafana kugcina sekuthiwa wena wakwayibona phi inyamazane ejaha umzingeli suke simjaha phi umzingeli ngoba lo mzingeli mhlamba kaluhlu lohlobo lenyamazane ephonsa kuye uma ngabe yidla pho akayizingeli ngani. Yeyi webafana. Yeyi webafana. Ake nivula amehlo phela. Nakho sifo umzwangeda nikhona. Sengathi lesiphe niphiwe sona niyahluleka ukusebenzisa. Ngiyaxolisa lokho engizokusho makuzoniphatha kabi madodethu. Kodwa iqiniso. Thina abafana abashelayo akusibo labesibafunayo. Ama crushes awasikhulumisi nokusikhulumisa noma sithi siyakhulumisa ku Facebook na ku WhatsApp avele eshaye ngosini. Sidina sesiqoma bonake laba abashelayo nazo lezi zinto zomeli nabo female best yazi isuka khona lapho umfana usumtshengise ngayo yonke indlela ukuthi uyamthanda naye ubona ukuthi uyakuthanda kodwa uthola ukuthi uyakusaba ugcina usudideka ukuthi kanti ubani okumele eshele omunye ngoba mina ngiyintombazane sengiyidlalile yami indima. Wena ubucabanga ukuthi sekwenziwa yini ukuthi uma une female best ihlala ikuxoxela ngohlobo labafana bathandayo ihlala ikuxoxela ngerelationship ekuyi ukuthi iphatha kanjani mayixabene nendoda ayixoxela wena noma bene break up ikuxoxela wena suke sithi sizama ukucoshela ama point kodwa iningi lena kuboni ngalowo mzuzu umuntu asuka post intombi yakhe ku status uyazi abafana bashiswa impela noma ngingabizwa phakathi kobusuku mina ngingaphumelela. Yeyi webafana. Yeyi webafana. Ake nivula amehlo phela. Nakho sifo umzwangeda nikhona. Ngazathi lesipho enaphiwa sona niyahluleka ukusebenzisa. Futhi ninabafana aninanembeza. Izinto enizenza ngathi niyatshelana. Uma kuwena ntombazana umfana emshelile yebo uyaqoma kodwa emva kwalokho uvele ngakunaki. Ubone nje ukuthi kulelo uthando kwenzela mina ifavor. Noma ngakunaki uzovele kujawulele uthi uyambuza kutshela amanga uzibonele nje ukuthi ngawe akanendaba. Lalela. Mawusubhala inkondlo masukhuluma ngabafana ababhayizayo abangayibona intombi ebafunayo nawe uzibale buka lo mfana engimgqokela izikete ezinto sekuphela inyanga ngimfense engangisheli ungangisheli salusuyeka angithi uhlulekile ukubona mangisakutshengisa wena engifuna ungenzele kona ukuthi ungibhalele inkondlo mhlambe nabafana bazovula kamehlo namantombazane sizakale. Yeyi webafana. Yeyi webafana. Ake nivula amehlo phela. Nakho sifo umzwangeda nikhona. Ngazathi lesiphe naphiwa sona niyahluleka ukusebenzisa uze extra star.